Ngubingelele ngiphinde ngwamukele mbukeli kusimanzonzo sikulethela zona ke indaba ezifika ngaso ke isikhathi Elisha umthandeni njengoba elapha na ke Gagasi ke usechazile ukuthi ngempela ke iguchi lena wayiqamba kanjani noma wayibhala kanjani ke nangu ke umthandeni ke echaza kabanzi lapha ngokubhala kwakhe ke ingoma yakhe ke edume umhlaba wonke efeature Shumahu ethi iguchi isihloko sayo. Uzokhumbula ke mbukeli ukuthi abanye abalandeli bomculo maskandi bayayigxeka ngempela ke iguchi ukuthi ke cha ayibhalwanga neze futhi inomqondo ke osobala kanti ke umthandeni ke usevezile ukuthi ngempela ke umqondo wayo ufihlekile lengoma yayo ethi iguchi awuyizele ke nangu ke umthandeni ke umfo wamanqele echaza kabanzi ngayo ke iguchi ingoma yakhe. Siyabonga. So ngiyayihlupa ngokuthi ngilalele ama-artist amancane afikayo, then ngilalela ama-albums angiwabukeli phansi. Lama artist amancane always iwona ahlala powerful ama-artist amadala kwi-industry yabo. So mangisuka nje eJohannesburg ngitravela ngisemotweni ngilalela kakhulu ama-artist amancane bese ngiyizwa ukuthi umhlaba usumovile usula. Phinde ngilalele lonke uhlobo lwemculo oluthandwa yi-youth ngaleso sikhathi. Uyabona? Especially ama-2K angithabona. So bese ngiyazi ukuthi ke okay ama-2K njengamanje ungathi angala. So yiphi into engayenza njenge vocalist noma njengomculi kaMaskandi kodwa futhi layithile angithabona. Then bese kuqhamuka Paris, kuqhamuka Gushi, kuqhamuka uShepise eJezini bese vele kuyanye wakhe once angithabona. Okay, I want to talk about uGushi. Tell me about it. Yaqhamuka kanjani? Uzusebenza noma hunje nifike kanjani lapho? iGushi ke uyazi ukuthi lapha ngithi Sidudlu Mercedes. Sidudlu Mercedes uyabona ke thina njengeinsizwa masikhuluma izinto silinganisa ngento ekhona. Hayi ukuthi ngisho Mercedes wangempela kodwa ngisho isidudla yabona esihlelekile yabona isidudla nje esicishe sibe uyabona. Qedela isentence lakho yabona nje isidudla into ethayibe njena nje ngithatha. Umbuko umona kuthombeza. Bese ngithi Gushi lami. Mangithi Gushi lami siyazi ukuthi wonke umuntu uyafisa ukuba negushi. Gushi into efuna noyifisa noma ubani. So igushi yimama elibalekile uyabo because igushi ngeke vele uyilahlele nje noma yini ukuthi nosela inyama namajita usulahlela igusha ngithi yabo into ekhethele. So mangithi Gushi lami angisho igushi lempahla. Ngisho ukuthi nje ngihamba negushi lami majita sijabuleni ngala kodwa ngicela silibeke libe right ngale. So ke mangithi sidle imali yesokise Santini ngisho ukuthi mina ngidrive taxi ngithabona. So ngoba mina ngu-taxi driver ngemali yesokisi lama 50 rand la goqeni ngifake esokisini njalo mangishayisa. So ngiyawathintithela empedeni ngwahlanganisa until kuze kuhlangane imali kaphaqa wegushi ngithengele ngama ngelijabulise. Lento isho ukuthi nginothando noma ngabe kuthiwa ngikiphi condition akusho lokho ukuthi kodwa ngeke umenzele into enhle umuntu omthandayo. Now ukhona umshayisibhakela owaduma umhlaba wonke ekuthiwa Muhammad Ali. But we umshayisibhakela ngoba wencintisana nobo George Foreman nabo Joe Fraser abantelo nabo ne uze agcine esewumuntu o champion.